Mazi siyobeza kuwe, sethula imiqhele, sibeke phansi, simazi siyobeza kuwe. Phakathi kwethu bazalwane, uNkulunkulu usibusisile namhlanje. Ngiyabonga Bishop. uNkulunkulu usibusisile namhlanje. uNkulunkulu usibusisile. Khona one of my sons phakathi kwethu namhlanje. uNkulunkulu uzosebenza ngaye. Bekezelani bafowethu, samukele phakathi kwethu the apostle Baba Mthetho eseza. Bayede Nkosi, hlala ezulwini, izulu liyisihlalo sakho sobukhosi, umhlaba uyisenabelo sezinyawo zakho. Bayede dwala elimiyo, sithola isimanga uNkulunkulu wethu ukuthi awuphelele ezulwini nje kuphela, kodwa izwi lakho lisifundisile ukuthi uyahlala nakwinhliziyo echotshoziweyo. Siyakubonga uNkulunkulu wethu, siyakubonga dwala lethu, siyakubonga nqaba yethu Baba, siyakubonga. Phakama njalo uNkulunkulu, akekho umuntu onokwazi onakho uNkulunkulu ngokuphila komuntu, ungumsuka Baba wethu ongcwele yesintu sonke. You are the source of life. Sikunikeza udumo ebusuku, sikhothama kuwe Baba wethu ongcwele, ngoba uNkulunkulu wena wedwa, bonke abanye bangabaqambi manga, kodwa nguwena kuphela oqinisileyo. Siyabonga Somandla, siyabonga uNkulunkulu wethu. Aba bantwana bakho Nkosi bathe wathalala bagcwele itende, abanye siyazi balalele emakhaya, abanye siyazi basemgaqweni balalele. Baba wethu onamandla, unecebo lalowo nalowo, unenjongo yangamunye nangamunye wethu. Zwi lakho ke Baba lithe wena Nkulunkulu ungenza konke, futhi necebo lakho lingevinjelwa. Thatha udumo lonke, uthathe isibongo, amandla, ubukhosi nenkazimulo, uphakame sehle Baba wethu ongcwele, kwelihle igama lomfelo wethu Jesu Kristu. Amen and amen. Sihlale phansi bazalwane. Ngathi ngakhona ongasondela ngapha ku Sunday school, imvelo yakhe nje Sunday school akuthuleki. Manje ufuna ngathi kungakhona umuntu osondelayo alokhu abathinta kancane. Angibingelele bazalwane. Ey, vele konakala kakhulu, konakele kakhulu, konakele kakhulu bazalwane. Abangizwayo bayangizwa. Ngiyazi ukuthi abangangizwa angeke baze bangizwe. Nginakele ngalendlela exaka ukwenza. Ngibingelele baba uBishop. Ngibingelele umama uBishop. Ngibingelele inceku zikaNkulunkulu zonke egameni likaJesu. Bingelela abazalwane bonke. Sanibonani bazalwane. Eh, moshakele kakhulu. Haleluya. Haleluya. Si ngiwakamthetho bazalwane isibongo. Ngenzelwa umusa inkosi uJesu. Amen. Ngibingelele udadewethu usisi wami umhlobo wami. Amen. Umama umthetho egameni lika Jesu. Bazalwane sanibonani. Ngenzelwa umusa bazalwane uJesu. Ngingumfana omncane. Ngatholwa insindiso. Amen. Ngikude le ezweni laseSwazini. Ngimncane ngikhonze ekhaya kwakunesonto, kodwa insindiso yangithola hayi kuleli lasekhaya isonto, yangithola nje kulaba abebehla benyuka bangena imizi benza ama home sales. La ngithola ke ivangeli bazalwane, ngakholwa, ngasindiswa baze esontweni lasekhaya elinye ilanga kuyisikhathi sokugqoka, ngoba kwagqokwa kwelakithi. Sengiphasile iklasi sengiyogqoka, banginikeza ithuba lokuthi amadodana amabili kade egqoka ake adlule nje nawo phansi kwevesi. Ngasukuma nami ngadlula phansi kwevesi. Ekuseni kwakhona oyedwa oza kumina omdala ebandleni lakithi, wathi wendoda awungitshele uyithathaphi insindiso. Walibiza ngegama isonto lakithi, wathi wena uyithathaphi insindiso. Ngase ngimtshela ngathi ngayenza isinqumo, ngathi uma kubiza ukuthi wonke amamemba esonto lakithi aye esihogweni, ngathi mina ngedwa nganquma mhla ngithola uJesu ukuthi I will be the only one who will see heaven and not go to hell. Sahlukana lapho, yangibamba inkosi yaze yazongikhipha ezweni lakithi, yazongitshinga ezweni lasemandeni. Malibonge igama likaJesu. Ngiyazama babishop, khona into engiyizamayo, konakele kakhulu lana bazalwane. So manje khona into engiyizamayo. Malibonge igama likaJesu. So ke uNkulunkulu ngimbonile ethembekile ehamba nami. Malibonge igama likaJesu. Kunabafowethu ababili abasekho sebasenkosini bobabili. Omunye kwakungakwambuthu umama Vundla, ngicabanga ukuthi uzobakhumbula. Omunye ewakwanyawo. Amen. Ngelinye ilanga bangicela ukuba ngibaphezele kunobaba engingamazi, bona bese bezwile ngaye, so bangicela ukuthi ngibaphezele sihambe siye kulobaba engingamazi mina, sihambise unkosikazi umfowethu lo wakwaMbuthu wayene challenge ethile. Ngasengidilileke nayo i-challenge ethile, kwasho ukuthi ke khona izinto ongayikholwa ukuthi zenzekile lapha emuva ekhoneni, kube kuze kube yima mhlambe uyitshelwa umuntu mhlambe ozwile ngaye. Malibonga igama lika Jesu. So ke saphezelana ke nabafowethu, sadweba sayoshona eMandawe. Alibonga igama lika Jesu. Hey, angikho kude eminyakeni, ukube ngikude eminyakeni ngabe ngiyawusho ukuthi imuphi lowo nyaka. Satheleka ke phakathi, safika samthola ubaba uBishop. Amen. Kukudala bazalwane. Haleluya. Now into iyonakala uma ke sebachaza ke ukuthi yini abayibonile yenzeka kuye unkosikazi womfowethu esasihambe naye. Bachaza futhi ukuthi bayibone kwenzakalani. Wavela ubaba esasiye kuye wathi cha, lo usephilile, lo enimlethile uNkulunkulu usemkhululile, umkhulule ngaye lo oniphelezele. Kahle kahle nina anilethile lona enithi nimlethile, ningilethele lo eningixoxela ukuthi ukhulule lo enithi akazokhululwa. Sezwana bazalwane, kusukela lapho impilo yami yahlangana nobaba uBishop, ngangingamazi. Kusukela lapho impilo yami yahlangana naye, uNkulunkulu lokho engisiza bazalwane, lokho engisiza kusuka lapho uyangisiza kuze kube namhlanje. Malibonge igama lika Jesu. Akabonge uNkulunkulu. Ngicela ukuthi siye eBhayibhelini, ngathi siye eBhayibhelini, ngiyakholwa ukuthi angeke ngibe mude bazalwane, egameni lika Jesu. Siyabonga Zwide, siyabonga baba. Siye eBhayibhelini, baze emaBhayibhelini ethu bazalwane, kuGenesis chapter number 15. Hey, ngicela ukukuthembisa ukuthi angeke ngize ngibe mude, vele ngimude. Amen. Kodwa manje asikho isidingo sokuthi ngibe mude. Amen. Hallelujah. Baba, Genesis chapter number 15. Genesis chapter number 15. Sifunda incwadi kaGenesis isahluko seshumi. Verses number 1, verse number 2 and verse number 3. verse number 4 maybe and jump to verse number 6. Siyofunda indimana yokuqala, yesibili, yesithathu neyesine, seqe siyofunda indimana yesithathu. Yes. After these things, the word of the Lord came to Abram in a vision, saying, Do not be afraid, Abram. I am your shield, your exceedingly great reward. But Abram said, Lord God, what will you give me, seeing I go childless? And the heir of my house is Eliezer of Damascus. Let me jump to verse number 6. And he believed in the Lord, and he accounted it to him for righteousness. Siyafunda ke ivesi lokuqala, bazalwane, nelesibili, elesithathu, bese siyajomba siyofunda ivesi lesithupha. Emva kwalokho kwafika izwi likaJehova kuAbrahama ngombono lithi, "Ungesabi, Abrahama, ngisihlangu sakho, umvuzo wakho uyakuba mkhulu kakhulu." Kepha uAbrahama wathi, "Nkosi Jehova, uyawungiphani na? Ngihamba ngingenamntwana, indlalifa yendlu yami ingu-Eliyezeri waseDamaseko." Verse 6. Wakholwa nguJehova, wambalela lokho kwaba ngukulunga. Hallelujah. Praise the Lord. I want to do my best to be short. Ngifisa ukwenza isiqiniseko sokuthi angizukuba mude. The Bible says, after these things, iBhayibheli lithi emva kwalezi zinto, the word of the Lord izwi likaNkulunkulu came to Abram lafika kuAbraham in a vision, ngombono, saying, Do not be afraid, Abram. Lithi, "Ungesabi, Abraham. I am your shield, Ngiyisihlangu sakho, your exceedingly great reward. nginguNkulunkulu wakho onomkomelo wakho omkhulu." Hallelujah. He said, Do not be afraid, Abram. Lithi uNkulunkulu wathi, "Ungesabi, Abraham." God visited him in a vision uNkulunkulu wamvakashela ngombono uAbraham. and he said to him, Wathi kuye, Do not be afraid, at Abram. "Ungesabi, Abraham." Hallelujah. He says, I am your shield. Uthi, "Ngiyisihlangu sakho." Praise the name of Jesus Christ. Alibonge igama Hallelujah. leNkosi. First, he says, Do not be afraid. Qala ngokuthi, "Ungesabi, Abraham." I'm telling you, I'll be short. Ngithe kumina ngizoba He mfishane. says, Do not be afraid. Uthi, "Ungesabi, Abraham." Number one, the first thing he told him, Okokuqala mtshena he khona, said, Do not be afraid, uthi, "Ungesabi, Abraham." Abram. Abraham, I, God, mina uNkulunkulu, I am your shield. ngiyisihlangu sakho. Do not be afraid. Ungesabi, Abraham. I am your shield. Ngiyisihlangu sakho. You came out of your land or your country. Uphume ezweni lakini. You left your people. Washiya abantu bakho. You followed my way Walandela izindlela and zami. you followed me. Walandela mina. You obeyed my command. Wagcina imiyalo yami. Here you are now. Manje usulapha. Do not be afraid, Ungesabi, Abraham. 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 Do not be afraid. Ungesabi, Abraham. Oh, I'm gonna pray just like that. Sengizothandaza khona. Do not be afraid. Uthi, "Ungesabi, Abraham." It is God speaking to him. uNkulunkulu okhuluma He's no-Abraham. talking to him. Ukhuluma no-Abraham. He says, Do not be afraid, Ungesabi, Abraham. for I am your shield. Ukuba ngiyisihlangu sakho. As you can see me, Abraham, Njengoba ungibona, Abraham, being God, nginguNkulunkulu. I am not only God, Yena uNkulunkulu. but I am your shield. Kodwa ngiyihawula. Bandoni basaha. I am your shield. Isihlangu sakho. I am your shield. Isihlangu You sakho. may look at life Ungabuka impilo, and see everything scary ubone yonke into isabela. and. see everything dangerous. Ubona yonke into iyingozi. And then you begin to ask yourself, Uyayibuza wena. how am I gonna survive? Uzoqhubeka kanjani? How am I gonna make it in this life? Uphumelela kanjani kule And the Lord said to Abraham, Wasethi ku-Abraham, I am wathi your shield. isihlangu sakho. So do not be afraid. Esabi Abraham. Do not be afraid. Esabi Abraham. I hope you are hearing me. Ngiyakholwa ukuthi ngiyangizwa bandla. I hope you are hearing me. Ngiyakholwa ukuthi ngiyangizwa bandla. Do not be afraid. Ungesabi Abraham. If you have God Uma unoNkulunkulu in your life, empilweni yakho, there is no need to be afraid. asikho isidingo sokwesaba. If you have Uma Jesus unoJesu in your life, empilweni yakho, I am here to proclaim uzokumemezela upon your life, empilo yakho. do not be afraid. Ungesabi. Do not be afraid. Ungesabi. Do not be afraid. Ungesabi. He says, I am your shield. Uthi isihlangu sakho. Number two, Kwesibili he says, uthi I am your exceedingly great reward. uthi ngingophakame kakhulu ongumklomelo wakho. Hallelujah. Hallelujah. I like the way it is stated in this Bible. Just the last line, verse 1. Uthi ngiyisihlangu sakho umvuzo wakho uyaba mkhulu I kakhulu. like the way it is stated in the Zulu Bible. Ngiyayithanda indlela elicacisa ngayo iBhayibheli lesiZulu. Number one, I am your shield, Uqala ngiyisihlangu sakho ihawu lakho. meaning I will protect you. Oqonda ukuthi ngizokuvikela ngaso sonke I isikhathi. will stand with you Ngiyoma nawe noma ngabe kunjani. in every battle, Kuzo zonke izinto in every hardship, kuzo zonke ingqinamba in obhekene nazo. every difficulty, Kuzo zonke inkinga obhekene in nazo. every attack. Kuzo wonke indlela ohlaselwa ngayo. I will shield you. Ngiyoma nawe ngikuhlenge. I will not leave you. Angeke ngikushiye. I will not forsake you. Angeke ngikuyeke. I will never forget you. Ngeke nguwe. I will shield you. Hlenga. Number two, Owesibili. I will not only shield you, Uthi akusoze ngahlenga kuphela. I will be your great, your exceedingly great reward. Owesibili uthi ngiyokuba mkhulu kuba umvuzo wakho umkhulu. Umvuzo wakho uyoba mkhulu. Umvuzo wakho uyoba mkhulu. Your reward Umklomelo wakho shall be great uyoba mkhulu kakhulu. in this life. Kulesi sikhathi nakulesi. I will protect you. Uthi ngiyokuvikela I ngihlenge. will stand with you. Uthi ngiyoma nawe. Never be afraid. Ungabi nabo And ukwesaba. on top of that, Lokho this is what I'm saying to you. lokho engikusho kuwe. I will give you a great reward. Uthi ngiyokunikeza umklomelo omkhulu kakhulu. I will give you a great reward. Ngiyokunikeza umklomelo omkhulu kakhulu. He says, I will give you a great reward. Uthi ngiyokunikeza umklomelo omkhulu kakhulu. Now, the words that he spoke, they hit a nerve in Abraham's head. Amazwi akhulunywe uNkulunkulu athinta lo mthambo omkhulu ekhanda lika-Abraham. And then Abraham began to ask a question Abraham waseqala ibuza umbuzo because he turned to himself. Ngoba wabhekisanga kuye. When the Lord gave him the promise, Uma uNkulunkulu emnikeza isethembiso saying, I will give you a great reward, uthi ngiyokunikeza umklomelo omkhulu. He looked at himself. Wasibuka yena Abraham. He looked at his situation. Wasibuka izimo sakhe. It has been so many years. Sibeningi isikhathi I and my wife yena banonkosikazi wakhe are childless. bezama ukuthola umntwana bengamtholi. We are having many years in marriage, Sineminyaka eminingi semshadweni. But we do not have a child of ours. Naye umntwana ongowethu. And then he began to ask, Wasiqala buza umbuzo. What shall you give me, Lord? Wathi yokunikani And uNkulunkulu. what will I do Wathi ngiyokwenzani with what you are going to give me? ngalokho ozonginikeza khona. Because I have got no child. Ngokuba kunamntwana. What shall be my reward? Ewo mklomelo wami omkhulu. Because my servant, Ngoba isigqilakazi sami Eliezer, u-Eliyeza will be an heir uyoba indlalifa of all my riches. umathela konke. Because I am Ngoba childless. mina anginamntwana anginandlalifa. I am childless. Anginamntwana anginayo. indlalifa. I am childless. Anginamntwana, anginayo indlalifa. What shall I do? Yini engizoyenza? And the Lord spoke to him Wathi uNkulunkulu kuyena, and said, Eliezer wathi Eliezer will never be your heir. Akasoze aba indlalifa yakho. He says, Eliezer Eliezer will not be your heir. Ngeke aba indlalifa yakho. I will give you a child. Ngiyokunikeza umntwana. You are going to have an heir Wena uzoba nendlalifa of your own. Engeyakho. Glory to the Lamb of God. Alibonke igama lenkosi. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. In other words, Ngamanye amazwi, you are saying, I know your situation. Yazi ngiyasazi isimo sakho. I know what you are going through. Yazi impela obhekene I nayo. know what you are experiencing. Yazi obhekene nayo. Just don't be afraid. Kodwa ungesabi. I am your shield. Ihawu lakho. Even in this situation of yours, Kulesi simo obhekene naso of barrenness, sokungabi namntwana, I will shield you. Ngiyoba uNkulunkulu You are wakho. going to have a child. Ngoba naye umntwana wakho. And then, because I want to pray, Ngoba ngifuna ukukhuleka. God gave him the promise uNkulunkulu wasemnika isethembiso. And he told him Wamtshela ukuthi that you will have a child. Wathi uzoba nayo indlalifa. And Abraham, Wathi Abraham, the Bible says, ngabe lithi he believed God. Wamkholwa uNkulunkulu Abraham. Unaya. Abraham uAbraham believed God. Wamkholwa uNkulunkulu. He did not believe the promise, Akazange akholwe isethembiso. But he believed the promise maker. Wakholwa lo othembisile. Abraham uAbraham believed God. Wakholwa uNkulunkulu. When God looked at the heart of Abraham, Ngoba uNkulunkulu abuka inhliziyo kaAbraham, he saw faith, wabona ukukholwa. Not on the promise, Hayi esethembisweni. But faith in God. UNkulunkulu. He believed God. Wakholwa uNkulunkulu. When God gave him the promise, uNkulunkulu emnika isethembiso. He never believed in the promise, Akazange akholwe isethembiso. But he believed in God Wakholwa uNkulunkulu othembisile. Until God Azokuba uNkulunkulu made a statement. Enze lesi sicelo. Verse number 6. The Bible says, and he believed in the Lord. And he said to him, I am the Lord. It's not that one. Verse 6. And he believed in the Lord. And he accounted it to him for righteousness. Uma sifunda ivesi lesithupha lithi wakholwa nguJehova wambalela lokho kwaba ngukulunga. Do you hear that? Uzwile lokho? You hear that? Uzwile lokho? Abraham uAbraham believed in God. Wakholwa kuNkulunkulu. And God accounted his belief uNkulunkulu wabalela ukukholwa kwakhe to be righteousness. Ekulungeni konke. When he looked at him, Ebheka yena the faith that he had in his heart, ukukholwa kwasenhliziyweni when yakhe. God saw it, Uma uNkulunkulu ebona inhliziyo he yakhe, saw a right man. Wabona umuntu olungile. And he said, Wasethi uNkulunkulu this is a righteous man. Nangu umuntu olungile. This is a righteous man. Nangu umuntu olungile. And the righteousness that he got Ukulunga kwakukuyena. Is the righteousness that made God to stand with him. Ilokhu kulunga kwenza uNkulunkulu uthambe naye. It is the righteousness that made God never to leave or forsake him. Lokhu kulunga kwenza uNkulunkulu angamshiyi. Because he believed in God. Wakholwa uNkulunkulu. He never believed on material things. Akakholwa entweni ephatheka. He never believed on things of this world. Akakholwanga izinto zakuleli. He never believed on what he would receive. Akakholwa izokuthola. But he believed in God. Wakholwa uNkulunkulu. He believed in God. Wakholwa uNkulunkulu. laughing stock. Impilo abantu abayihlekayo uma People are talking about you abantu bakhuluma ngayo yonke and asking what will come out Ubuza ukuthi kuzokwenzakalani about this one ngalo mhlobo wethu because he or she is suffering. ngoba wena useyinkingeni. God knows. uNkulunkulu uyazi He's looking for one thing kodwa ubukela into eyodwa for kuwena you to believe. uma ukholwa Believe in Him. ukholwe nguye Do not believe on receiving money. ungakholwa ekutholeni imali Do not believe in receiving a great or a big mansion. ungakholwa ekutholeni umuzi omkhulu Do not believe in receiving marriage. ungakholwa ekutholeni umshado But believe in God. kodwa kholwa uNkulunkulu Believe in God. kholwa uNkulunkulu Believe in God. kholwa kuNkulunkulu Don't believe on things. ungakholwa izinto Many of our brothers abantu abaningi abahlobo bethu in the faith, ekholweni we thought they were walking with God. sithela bahamba noNkulunkulu We thought they believed in God. sithela ukuthi bakholwa uNkulunkulu Little did we know esingenabo ulwazi that they were after riches. babheka izinto They were after money. babheka imali When they saw a delay, babona izinto ingenzeki they begin to drift back. babuyela emuva They began to drift back babuyela emuva because they see no money, imali abayitholi they see no riches, ubunjela abayitholi and they changed the gospel. base belishintsha nevangeli esilishumayela They never believed in God. abazange bakholwe uNkulunkulu They believed on material bakholwa things. izinto ey'phathelene They wanted to drive Mercedes Benz. They wanted to drive Rolls Royce. They wanted to live in Mhlanga. This thing of believing in God, it seems like it's taking a delay. But I am here. I am here tonight Kodwa namhlanje ngizomemezela to proclaim ukuzomemezela that there is a God in ukuthi heaven ukhona uNkulunkulu emazulwini who is your shield oyisihlangu sakho nesiphephelo and sakho is looking for one thing ufuna into eyodwa kuwena from you: kuwena kuphela faith in Him. ukukholwa kuyena Believe in Him. kholwa kuyena Believe in Him. kholwa kuyena Receive the promise. bamba isethembiso wamukele sona Receive the promise. bamba isethembiso umukele But sona don't believe in the promise. ungakholwa kwisithembiso Put your faith in Him beka ithemba lakho kuye because He knows uyazi how and when. ukuthi nini kanjani He knows. uyazi yena He knows. uyazi uNkulunkulu He knows. uyazi uSibangani Believe in God. kholwa kuNkulunkulu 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 You know, this God uyamazi uNkulunkulu knows everything yazi about you. yonke into ngawe He knows everything about yazi you. yonke into You ngawe know, if you continue reading here, uma uqhubeka ufunda le ndaba there is a part kunendawana where God continued to speak to Abraham uNkulunkulu eqhubeka ekhuluma no-Abraham and told Abraham amtshela u-Abraham that your children ethi abantwana bakho one day ngelinye ilanga they will go into another nation bayohamba kwewe kwezinye izizwe and they will be kept into that nation. bayogcinwa kulezo zizwe They will suffer in that nation bayogcinazeka kulezo zizwe for 400 years. baye ngamakhulu amane And after they have suffered, balokho ukuhlupheka I kwayo will bring them out bakhipha kuleyo of their slavery. kwagcilazo And I've already arranged sengikulungiselile lokho a punishment isigwebo noma ukuhlukumezwa kwabo for their oppressors. ngabantu ababegqilazile I've already prepared. uthi sengikulungiselele Listen, lalela before he had a son, ngaphambi kokuba u-Abraham abe nomntwana God told him about the children of Israel uNkulunkulu umtshele ngabantwana bakwa-Israyeli that they will go to Egypt ukuthi bazoya eGibhithe for 400 years iminyaka engamakhulu amane under the slavery begqilazile of the Egyptians. ngamaGibhithe What kind of a God is this? uNkulunkulu onjani lo What kind of a God is this? uNkulunkulu onjani lo What kind of a God is this? uNkulunkulu onjani The lo God who sees everything. uNkulunkulu obona yonke The God who knows uNkulunkulu owazi konke something which is not there, engakabi khona but he already see it clear. ebonile And he told Abraham, wasetshela u-Abraham and he says, wathi kuyena. I know the punishment. Ngiyasazi nesigwebo. I will judge them. Ngizobahlulela. I will judge them. Ngizobahlulela. I will judge them. Ngizobahlulela. You know, Uyabona? God knows everything about you. uNkulunkulu wazi yonke into ngawo. That we will have this tent here. Ukuthi sizoba nalo mphemba la. And you will come in this Ukuthi tent wena futhi uzoba khona. and imitate, pretend like you are here to serve or worship God. Bese wena uzenzisa ingathi uzodumisa. But you know what you have come for. Kodwa wena uyazazi ukuthi And let uzokwenzani. me, let me whisper to you. Kodwa kwenguhlebele He already prepared the punishment. Usekulungiselela nesigwebo salokho okwenzayo. You see, Lalela, we are just happy siyathokozile that we are many here. ukuthi sibaningi la. We have filled this tent. Sigcwalisile leli. And God knew Kodwa uNkulunkulu futhi that ubazi we will be all be here. ukuthi sonke sobe And sikhona. He knows our motive. And uyasazi nezinhloso zethu. I want to see a thing because before it happens, Uyazi ukubona into ingakaveli He understands your thoughts from far. imicabango yakho ekude. Believe God. Kholwa kuNkulunkulu. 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 We are not running Asigijimi. for stones. Asibalekeli We are not running asibalekeli for stones. Going to people who are gonna give us stones. Asigijimeli kubantu abazosinikeza amatshe izinto ezibonakala neziphathekayo. We are not running after people who are gonna give us oil. Asigijimeli noma siyi kubantu abazosinikeza amafutha. Because their message Ngoba umyalezo wabo is only talking about material ukhuluma things. ngezinto ezibonakala neziphathekayo. What they make you believe, Abakwenza ukuthi wena ukholwe khona. they make you believe that you will get a job. Bakwenza ukuthi wena bathembise ukuthi uzothola umsebenzi. They make you believe Benza wena ukholwe that you will get a marriage. ukuthi uzothola umshado. They make you believe Benza ukuthi wena ukholwe that you will drive a big car. ukuthi uzohamba ngo-Mercedes Benz. But they tell you nothing about your eternity. Abakutsheli lutho ngey'ngulo. They tell you nothing about your sins. About your sins. But the Bible says the wages of sin, the wages of sin is death. They don't tell you that. They just tell you, take this combo. Batshela ukuthi bamba nawo. Take this combo. Nazi izinto Your zakho. life will change. Your life will change. Impilo yakho iyoshintsha. Money does not change your life. Izinto ey'ningi imali ayishintshi impilo yakho. Only one thing changes you. Kodwa iyodwa into eshintsha impilo yakho. Faith in God. Ukukholwa kuNkulunkulu uthembe yena yena. Believe God. Kholwa uNkulunkulu uthembe yena yena. Like Abraham. Themba Abraham. He believed in God Kodwa uNkulunkulu until God counted his belief. uNkulunkulu ahlangabezane He nokukholwa kwakhe. counted his belief to be righteousness. Wanikezela ukukholwa kwakhe kwakuNkulunkulu. He said, this man is righteous. Le ndoda ilungile. Because that is what God is after. Ngoba lokhu uNkulunkulu akufuna ukuthi He is thina after ufuna righteousness. abantu abangcwele nabalungile. Because he is a righteous Ngoba yena God. ungcwele enguNkulunkulu wethu. Let us pray. Sesiyathandaza. Let us pray. Sesiyathandaza. Let us pray. Sesiyathandaza. Abraham cried. Abrahama wakhala. He says, you are saying my reward will be great. Uthe uNkulunkulu umklomelo wami uyoba mkhulu. My reward will be great. Umklomelo wami uyoba mkhulu. But I have a problem. Kodwa nginenkinga. I don't have an heir Anginayo indlalifa who will inherit ezothatha yonke ifa lami. the blessings that you will give me. Zonke izibusiso ozonginikeza zona. I am worried. Ngikhathazekile uNkulunkulu. I am troubled. Ngikhathazekile uNkulunkulu. The Lord said to him, Uthi uNkulunkulu yena don't be afraid. ungakhathazeki Abraham ungesabi. I have a plan. Nginalo icebo. I have a plan. Nginalo icebo. You are going to have a child. Uzoba naye umntwana. And he believed God. Wakholwa uNkulunkulu. And he waited on God. Walinda eNkulunkulwini. He waited on God. Walinda ekuNkulunkulu. My God, he waited on God. Walinda kuNkulunkulu. Ukholwa nguye. That as long as he is God, Ethi uma esewuNkulunkulu, I will stand by him. ngizoma eduzane I kwakhe. will believe him. Ngizokholwa nguye. I will not look at my age. Angeke ngibuke iminyaka yami I nempilo will not yami. count at my years. Angeke ngibale isikhathi sami. But I will stand firm in this Kodwa God. ngizoma kulo Nkulunkulu. Sarah was confused. uSara wayedidekile umwana. She was confused. Wayedidekile unkosikazi And wakhe. she said to him, Wathi kuyena Let unkosikazi, us help this God. akesimsize lo Nkulunkulu. Just enter this servant of ours. Akungene kulesi sigqilakazi sethu. Maybe God was meaning that. Eze ukuthi uNkulunkulu waqonda ukusho njalo. Sleep with Hagar. Lala naye uHagari. And Abram did that No-Abraham wakwenza in lokho. the counsel of his wife. Ngiyakutshela unkosikazi wakhe. But God uNkulunkulu knew what he said to him. wayekwazi akusho kuyena uAbraham. Abram Abraham believed God. wakholwa uNkulunkulu. He believed God. Wakholwa uNkulunkulu. And Ishmael was born. Eh? uIshmayeli waseyaqhamuka. Ishmael was born. Wazalwa uIshmayeli. And after Emva kwalokho Ishmael was born, uIshmayeli esezalile and God came. waseqhamuka uNkulunkulu wavela uNkulunkulu He wesizwe. said, I know what I said. Wathi ngiyakwazi engikushilo. What you did Lokhu wakwenzayo is not what I promised. akhona lokho engangithembise khona uAbraham. And Sarah, uSara before she got pregnant, ngaphambi kokuba khulele unkosikazi wakhe uSara, the faith of Sarah ngokukholwa kukaSara was just in the promise. kwakusesithembisweni kuphela. My God. The faith of Sarah Ukukholwa kukaSara umka-Abraham was not in God, kwakungekho kuNkulunkulu, but was on the promise. kodwa kwakusesithembisweni sikaNkulunkulu. Her eyes Amehlo akhe were just looking for the promise. ayibheke isethembiso But kuphela. Abram Kodwa u-Abraham umyeni wakhe was looking for God. wayebheka uNkulunkulu. Sarah Sara was looking at the promise. isethembiso. Where is the promise? Isiphi isethembiso? Where will the promise come? Isethembiso saphuma. Savela kwisethembiso. No, the Bible says Leli Bhayibheli, when three men amadoda amathathu visited Abraham uma evakashela u-Abraham, after they did everything, I want to pray. uma sebenza yonke semfuna ukuthandaza, They asked him, babuza u-Abraham, Where is Sarah, your wife? uphi umkakho uSara? And the Bible says Leli Bhayibheli, Sarah was in the tent uSara wayesetendeni listening elalele yonke inkulumo what these four people are speaking. ukuthini lamadoda. And this man said to Abraham, Yathi le ndoda ku-Abraham, By this time ngalesi sikhathi next year, ngonyaka ozayo your wife Sarah umkakho uSara will be having a child. uzobe sekhulelwe nomntwana. And Sarah uSara was in the tent. wayesetendeni She overheard the conversation bonke ababakhulumayo and she laughed. waseyahleka uSara. And she laughed. Wahleka uSara. You know, the laughter Uyabona uhlala kaSara of a mocker. ngomuntu ophuqayo. So the love. What did Umuntu he say? ophuqayo uthini I'm no lo? longer going to the days of us woman. Sengaze ngadlula nasey'nsukwini zabantu You know, besifazane. me and my husband, Mina nomyeni wami nothing moves now. akukho kusanyakazayo. So what are these men talking about? Athini kodwa namadoda ngathi? Because her eyes Ngoba amehlo aSara were on the promise. ayebheke kuphela isethembiso. And the years were going. Kodwa iminyaka yayisihambile. When the years were passing by, Athi iminyaka ihamba the yona. situation Isimo was saying the promise sithi isethembiso is impossible. ngeke senzeke. And Sarah thought the promise will never come true. Isethembiso ngeke senzeke. And the angel said, Kodwa ingelosi yasithi by this time next year, ngesikhathi ngonyaka ozayo ulamandla Nkosi yami. your wife Yakho will be having a child uyobe esenomntwana egone umntwana from you. kuwena. liphuma kuwena. And she laughed. Waseyahleka And uSara. they heard him laughing. Amuza amadoda kaNkulunkulu They ehleka. asked him, Amuza. why did she laugh? Bathi uhlekeni uSara uhlekelani? Uhlekelani uSara? She missed one thing. Walahlekelwa into eyodwa, wakhetha into eyodwa. Believe in God. Ukukholwa kuNkulunkulu. To believe in God. Ukukholwa kuNkulunkulu hayi kwesethembiso. He is the unchangeable changer. uNkulunkulu oshintsha izinto engashintsheki. He is the unchangeable changer. uNkulunkulu ongashintshi izinto engashintsheki. Peter Anton. He is the unchangeable uNkulunkulu ongashintsheki. God changer. Oshintsha kodwa izinto. Yes. He changes things, Ushintsha izimo, ashintsha izinto. but nothing can change him. Kodwa kukho okungashintsha yena. He changes things. Ushintsha izinto loNkulunkulu. Even when things are impossible, Noma ngabe izinto zibukeka ngathi ngeke he's zenzeke. able to change those things. Manje ukuyishintsha lezo But nothing and no one can change him. Ukumshintsha yena futhi akukho It's ongamshintsha. better to believe in him Ukukholwa kuyena. who does not change. Ukukholwa kuyena ongashintshi. Let us stand on our feet. Aphakame sime ngeenyawo zethu. Oh, shara Ondoni hasakata bosi. Linda hoselita mahasaya. Ikhosotalisa nelibosi. Let us stand on our feet. Aphakame sime ngeenyawo. And everyone close your eyes. Alobethethe thina And if you are playing, it's your own case. We are not here to play. We are serious about this God. And this God is so serious concerning us. Open your mouth and begin to pray.